Sanibonani, ngibingelela bonke abalandeli bazaseMlazi News. Igama lami nguNqobile Wakagumbi, ngummeli oprakthiza under inkampani ebizwa ngokuthi Gumbi and Associates. Sabameli sizana ngayo yonke into edila nomthetho. Sijabula kakhulu ukuthi sibe kuleli page ngoba mina njengo-director and i-founder yakaGumbi and Associates ngidabuka khona eMlazi ekhaya. So sijabula kakhulu ukuthi sibe nani namhlanje sizofundisa ngey'hloko ezahlukahlukene ey'dila nomthetho. Sikhuluma nge-maintenance, sikhuluma nge-obligation emthethweni, noma ngathini, into ekuphoqayo emthethweni ukuthi uyenze. Now i-maintenance ihlukile-ke, kukhona i-spousal maintenance la kufanele ngabe khona u-maintain-a unkosikazi wakho, bese kuba khona i-child maintenance la osuke u-maintain-a khona ingane yakho. U-maintain-a kanjani-ke? U-maintain-a kanjani whether i-spouse noma ingane yakho? Sesikhuluma la khona kufanele uma ngawukuthi uthenga ukudla, uma wukuthi ukhokha imali on a monthly basis, ukhokha imali for in the case of ingane, siyazi ukuthi ingane kufanele iye esikoleni. So it's all forms part of i-maintenance. Ukhokha ama-school fees, kufanele ukhokhe i-medical aid. Uma wukuthi ingane yenza ama-extra curriculum esikoleni, kufanele ukhokhe lezo zinto, iy'ncwadi zesikole, njalo njalo. Zonke lezo zinto zi-form-a part of i-maintenance. So singasho nje ukuthi i-maintenance into yokusaphotha umuntu ongekho dependent, umuntu o-dependent kuwena, ongekho independent, ukumsaphotha. So yonke leyo support, whether umthengele iy'mpahla, umthengele iy'ngubo noma yini, siyibiza nge-maintenance. Umuntu-ke one-duty yokuthi a-maintain, for example, if kuwukuthi in the case of ingane, abazali bayo, both parents banayo le duty bokuthi bayi-maintain ingane. Ubaba kanye nomama banaleyo duty ukuthi ba-maintain ingane. In some other cases, even ngisho nogogo nomkhulu, if kuwukuthi banawo amandla, banayo leyo duty ukuthi ba-maintain ingane. In the case of abantu abashadile, uma ushadile, unkosikazi wakho kufanele umu-maintain, and naye futhi unkosikazi wakho ngokunjalo kufanele aku-maintain. So ninaleyo duty nobowu-two ukuthi ni-maintain-ane. Njengoba sengishilo-ke, i-maintenance include yonke into, ukudla, iy'ngubo, i-medical aid. Sometimes it can be even depending ne-lifestyle yenu, it can be even imoto. Ngoba phela umuntu impilo ase-accustomed kuyona, noma esumu-maintain-a kumele umu-maintain-e ngayo. So izinto ey'njengey'moto can be part of i-maintenance. So umuntu one-duty-ke yoku-maintain-a, abazali be-maintain-a ingane, mese kuthi abantu abashadile bobowu-two bane-duty towards each other ukuthi ba-maintain-ane. Siyazi ukuthi abantu uma beshadile behlala ndawonye, it's natural ukuthi ba-maintain-ane. For example, omunye uma eholile noma hlampe baya-divide-elana ama-duties ngokuthi hhayi, wena uzokhokha i-rent, mina ngizokhokhela imoto, wena uzothenga ukudla, mina ngizokhokhela ingane ama-school fees. Konke lokho it forms part of maintenance between spouses. So mese behlukene, in the case of i-divorce, noma hlampe abaka-divorce kodwa bakwi-process, omunye unayo i-obligation yokuthi aqhubeke a-maintain-e lo omunye ngale ndlela bekwenzeka ngayo. So in the case of abantu abashadile, siyabona nje, bahlezi sibona uma bethengelana izinto noma uma besaphothana, iyona-ke leyo duty of maintenance. That is exactly what is maintenance. Abantu uma besherisha, bephilisana ndawonye, that's basically maintenance. Ayijulile le nto engazuthi ungayicabanga kakhulu. Uma niphilisana nje, omunye ekusiza nawe umsiza, that's maintenance. That's called spousal maintenance in the case of abantu abashadile. Mhlampe fanele ngikuveze ukuthi sine-constitution la e-South Africa ethi section 28, the best interest of the child is of paramount importance in all matters that concern the child. Okusho ukuthi kuyona yonke into ethinta ingane, into inkantolo eyi-consider-yo kuqala ukuthi noma iyiphi isinqumo esizothathwa, i-consider ukuthi is it in the best interest of ingane leyo nto leyo, izofeza
amaphupho engane yini noma leyo nto izosebenzela ingane yini. So ngalokho-ke inkantolo ikithi bobawu-two abazali kufanele bondle. Now, bondla kanjani-ke bobawu-two abazali? Ngoba uthola ukuthi amandla awafani. Tholukuthi omunye uyasebenza, omunye akasebenzi. Now, akukho la khona ekuthiwa kunendlela noma kune-formula yokubala ukuthi lo fanele a-contribute kangaka noma lo fanele a-contribute kangaka. Into esike iphume ey'nqumeni ey'ningi inkantolo ezenzayo ukuthi abantu fanele bondle ngokungangamandla abo abazali. So, okusho ukuthi mina uma ngabe ukuthi ngumzali, ubaba wengane, vele ngihola kakhulu noma nginamandla amakhulu kunomama, fanele vele mina nginyuse amasokisi kube yimina ozokondla kakhulu. Uma ngabe kuwukuthi umama wengane yami akasebenzi, obviously khona ezinye iy'ndlela zoku-maintain-a ingane zokusaphotha ingane other than ukukhipha imali. For example, uzothola ukuthi uyena oyinakekelayo ingane, uyena oyigezayo uma esikoleni, uyena oyibhekayo ukuthi i-right, uma igula uyena okufanele ayise eklinikhi. Nalokho kusawuku-contribute-a towards uku-maintain-a ingane. So, kunzima ukuthi abantu uma be-maintain-a ingane singadalula ukuthi fanele bayi-maintain-e kanjani, sithi hhayi lona fanele afake hlampe imali engaka nalo afake imali engaka. Kufanele bafake ngokusemandleni abo, njengoba ngike ngachaza, omunye akanamandla emali, omunye akanamandla ukuthi abe present in terms of i-support. So, koda-ke ekugcineni kufanele ku-consider ukuthi yini in the best interest of ingane. Nanokuthi bobawu-two banayo le obligation yokuthi bayondle ingane. Akakwazi-ke lo omunye umzali unamandla kakhulu athi hhayi mina ngifake i-R1,000 every month kodwa wena awufaki lutho. Uthole ukuthi vele lo munye akanayo into angayifaka, athi ungangisa nasenkantolo uma uthanda, ngizofike ngisho ngithi nawe awufaki lutho. Akukwazi ukwenzeka lokho, inkantolo ngeke ize isivune isimo esikanjalo. Umthetho uthi contribute-ani nobawu-two ngokulinganayo according to amandla enu. So, usebenza kanjalo-ke umthetho. Wonke umzali nomzali unayo leyo obligation ukuthi ondle ngokusemandleni akho. Naku-depend ukuthi ingane idinga ini, nanokuthi yini into ezoba in the interest of ingane. I-maintenance la e-South Africa ithathwa serious kakhulu. So much so that uhulumeni uze wa-establish-a, Department of Justice uze wa-establish-a ama-maintenance courts kuyona wonke ama-magistrate courts. So, uma uya e-magistrate court la ohlala ngakhona kwi-district yakho, whether iseMlazi, whether uhlala eMbumbulu, ise-Pinetown, KaMashu, khona eNtuzuma, kunama-children's court la okwazi ukuthi uye khona. Lezo y'nkantolo ey'dila nayo yonke into edila nengane. Phinde kube khona nama-maintenance courts. So, ungakwazi uku-approach-a lezo y'nkantolo lezo. Kunomuntu obizwa nge-maintenance officer ozofika akusize ugcwalise ama-forms. Kulawo ma-forms basically uzobe usufaka icala. Ugcwalisa lawo ma-forms, unikeze imininingwane yaloyo mzali ongafuni ukondla, i-address yakhe, amaphoyisa, noma usherifu uzohamba umnikeze amaphepha ukuthi uyafunakala ndoda enkantolo. Uphathe zonke izinto zakho, ama-payslip, ama-bank statement, nayo yonke into etshengisa ukuthi mhlawumpe unayo i-income. Then inkantolo-ke, inkantolo iyobe isiya-determine ukuthi lo muntu uhola malini noma imalini imali eyenzayo, iy'ndleko zakhe ziyimalini, imalini imali ezoba right noma ezoba reasonable ezokwazi ukuthi yanele ukuthi wondle ingane. So, usizo lu-simple, uyahamba uye enkantolo uyosho ukuthi hhayi nangu ubaba kasibanibani akasondli, nangu umama kasibanibani akasondli, kufanele ngabe uyondla and unawo amandla okuthi ondle, beyobe-ke sebeyakusiza. So, you go to either maintenance court or i-children's court bazokwazi ukuthi bafike bakulekelele. Kunzima kakhulu-ke in that case ngoba phela ukuze wondle kufanele ube nawo amandla ukuthi ukwazi ukuthi wondle. So, if ngempela kuwukuthi awusebenzi, you must show ukuthi ngempela unayo i-income ngoba the fact that awusebenzi akusho ukuthi awunayo i-income. So, you must bring ama-statements akho, ama-bank statements akho ukutshengisa ukuthi awunayo i-income. But into ebaluleke kakhulu Sihle,
affect ukuthi awondli akusho ukuthi awukwazi ukuyisaphotha ingane ngoba yikhona phela iy'ndlela ezinye zokusaphotha ingane. So I can imagine naloyo mzali ezoze ekufake i-maintenance court ube ungasebenzi ungenayo imali, kusho ukuthi khona inkinga esuke ikhona lapho. But under normal circumstances uma wukuthi awusebenzi onayo i-income, ayikho inkantolo into ezoyenza ngoba phela ukuze wondle kumele ube ne-income, kumele ube nemali engenayo. So uma ungenayo it's just gonna be unfortunate. I suppose that's why-ke sine-grant from uSASSA. Ama-consequences are far reaching. Mhlampe ngikuveze nanokuthi ziningi iy'ndlela thina nje sabameli siyakwazi ukuthi sithole nanokuthi uma kuwukuthi wena imali ayingeni ebhenki, siyakwazi ukusuphina ama-bank statements akho afike enkantolo ngosuku lokuqulwa kwecala. So ziningi iy'ndlela esikwazi ukuthola ngazo ukuthi uyayithola yini i-income ongayidekleranga. Now ama-consequences are very serious. Ngicabanga ukuthi nje ikhona ngisho ne-case law where omunye umnumzane aboshwa khona ngathi uzoboshwa for unyaka wonke, kodwa i-sentence yakhe ya-suspend-wa ukuthi akayikhokhe imali ye-maintenance. So akayikhokhe yonke imali ye-maintenance angayikhokhanga for the past years kuze kube ileso sikhathi lesi inkantolo eyisho ngaso. So ungaboshwa ngisho nokuboshwa uvalele ejele phakathi ukuthi awuyikhokhi i-maintenance. Remember kuphuma i-court order and the-court order fanele ama-directive akhona abe complied with. Mithi i-court order khokha u-800 every month nongawukhokhi, kusho ukuthi usuphula umthetho wenkantolo, usuphule isinqumo inkantolo esisenzile. Okusho ukuthi kungayiwa enkantolo kuyofaka isicelo senkantolo sokuthi wena wenze lento esithi contempt of i-court order. Okahle kahle wenze into i-court order ethe ungayenzi noma uyenzanga into i-court order ethe uyenze. So ama-consequences alokho ungagcina usuyithola ngisho ususejele and last-ke kuphume isinqumo sokuthi ungayithola ngisho ususemabhukwini abhedayo abantu abafuna ukuthatha u-credit. Okusho ukuthi-ke phecelezi ungagcina usu-blacklisted ngenxa yokuthi awukhomplayanga ne-directive yenkantolo yokuthi ukhokhe i-maintenance.